Hawu, maphanda phansi, ngiyakhulekela. Yazi ukuthini ngikhulekela bonke abantu abangilandelayo nabantu abazobuka le video. Ngikhulekela ukuthi ngathi ungasinda. Ngikhulekela ngathi ungavikeleka. Uphethe kahle amaholide nomndeni wakho. Usuke eGoli, usuke eKapa, usuke eThekwini, usuke eMpumalanga. Usuka kuphi nakuphi phesheya kwezilwandle. Uyozama impilo. Uyabuya manje ubona abazali bakho. Ngithi uNkulunkulu ekubusise mntakamama. uNkulunkulu ebenawo, uNkulunkulu ekuthande. Ngoba ngizokhuluma nani ngesesigodlweni eBergville. Iviki lokugcina ngizobe ngisebenzela eGoli. Ngicabanga ukuthi siyagcina ngomhla ka-21. Indaba ilana ke ngani zakwethu. Wena ozohamba ekhaya noma uhambe uyokwenza umsebenzi ekhaya. Dlula kunyanga ishumi kubeka isandla uzovikeleka. Nawe engathi ungavikeleka lapho khona. Abantu abaphuthume kusasa sizosebenzela lapha neSoweto. Ngizosuka namhlanje ngiphikelele eGoli. Sizosebenza nje lonke iviki. Abenze sho ukuthi bayathotha. Abazolanda izinto zokuqinisa ekhaya, abazolanda ingcweba, abazolanda iwasho, abazolanda izinto ezizokuchela ekhaya ukuthi uvikeleke. Ungathi ufika ameve iviki ekulindile nje. Phuthuma uqoqa zonke into ngabe uzoqolisa imoto ezokuhlanga ekhaya. Leli viki nizobe nithandazela imoto. Nizobe nibusisa abantu ngavalela yonke into embi ukuthi ingahlali kubona. Ngicela njengamanje kusasa phelela lapha niDeprofessor wethu. Nansi inamba 0765678530. 0765678530. Inyanga ishumi ifuna ukuphephisa. Isabatha-ke usuku olukhulu lapho khona ngiyobe ngithi ngigeza yonke into yomuntu ukuthi ekhaya. Vikeleka ndoda. Ningaze nibambe ikhofa. Vikeleka ngempela umuntu akabe serious. Impilo yakhe ithathe serious. Ungadlala ubukela ama social media but impilo yakho ithathe serious. Nangabe khulunywa ulalele uzwe. Ungathi hayi mina ngiyazi ukwazi sometimes ngiyabulalisa. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu ekubusise lapho sekhaya noma uzofika mina. Woza bese sokuhlolela sibona uhambo lapho lasekhaya. Woza sokuhlolela singakhohlwa esikhothi isonto elizayo siyakhona. Abantu abaphuma ngobuningi beyothatha izinto zokuqinisa emakhaya, uqinisa yonke into, uthanyela amacala. Ingane zenu zifike niphephile bogogo. Ingane zingathi ziyafika eGoli, zifike imali, zifike zingabe sajike ukuyofunda, zifike zingabe noma sicela uqoma. Bese kuthi ngibuya ngiza kulabantu abajabulayo, jabulani, cabangele impilo yakho, jabula ubheke ngendlela ohamba ngazo nabantu ohamba nabo babheke. Ungapheki nje ujabula ungaze ungene emotweni oyibona kulabantu lana hayi baduma amanzi. Ungenile uzokuthiwa useke emhlabeni kanti nawe kube wavula amehlo walalela inyanga ishumi. Nithi phuza kodwa sibhekelele futhi siqaphele. uNkulunkulu ngathi uNkulunkulu